nikele ukufuthisa ukusebenzisa imithi strong for abantwana nokukhulisa abathakathi abazocaka abanye abantwana abanezibusiso zabo zokuthi bazicalela umsebenzi kuyibo laba abantwana ababuye bathakathe emsebenzini baqoshisa abanye abantwana mawupha umntana into heavy asisemncane. Emakhosini Thokozani Camagu Lesedi Kganya ke mme Onika Mama Onika. Please don't forget to like and subscribe and also you can join the membership channel and please let me know ma join the membership channel une right yoku WhatsApp sikhulume for spiritual advices. Yes, Onika uzokhuluma kakhulu ngeingane ezihlushwa imimoya, ingane abo underage nama teenagers angenwe imimoya. Angithi thina simasibadala sibheke thina kakhulu ukuthi umshado wakho, i-boyfriend, i-girlfriend, imisebenzi, sibheke kakhulu lapho spiritually nobizo lwenu and forget ukuthi nizele. Into ezenzakalayo ngeingane zenu zibuhlungu. Number 1, ingane ngokukamoya iyanakekelwa. Kunengane namhlanje oyikhulisayo ingenwe ispirit sengane oyenza abortion ngayo. Kunengane namhlanje engenwe ispirit esibi esiphiwa abathakathi ngoba ingane, imagine mawumzali umntana under 12 ukwazi ukuthi adisappear emehlweni akho azabuye only maku late around 6. Namhlanje uthola ukuthi bathi ingane ichayiswe imoto and le moto emchayisile it was around 7-8 kanjalo. Ingane enjani under age echayiswa yimoto. Uphi umzali mawuhamba estradeni around 11-10 kuneyingane ezi under age estradeni. Sikhuluma ngeingane ezilawulwa imimoya, izingane ezibuswa abathakathi without your knowledge. Hlupheka nengane yakho, phuza amanzi, udle ipapa eli-dry nengane yakho. Ingane yakho ayidliwe ipoison wena oyaziyo. Ngoba uzomiyeka umakhelwana loku adlisa ingane yakho iloki kube mnandi but the day uzomluza umntanakho kuyoba ngathi umakhelwane bekaloku angakuncedi sonke lesikhathi. So ingane makushaya u5 hours ingekho phambi kwakho kuyinkinga because of idlaphi. Ingane mawunayo la endlini iyakhona ukuthi ifuna ukudla time and time 30 minutes. So imagine umntana mawungenayo 5 hours angaphandle udlisa ubani? Izitha zakho, abathakathi bempilo yakho. Sekuyachamuka ke manje ukuthi kunesilwane la endlini. Lesilwane sichamukayo singena ngayo na i-access ingane. Ngisho nezilwane lezi enizifuyayo ngaphandle, izilwane lezi izinja, abodoki, abokatsi, nabo nazo ziyalungiselwa spiritual. Inja iyaqiniswa, inja iyafaka okuthize in order ukuthi nayo i-protect ejaridini, kube yidlozi lala noma kube ikhambe elikhulu lala ekhaya. Ngoba isilwane it's one of izinto nazo easily attracted or ezifakwayo imimoya emibi. Uzitshela ukuthi usesenenja nani kanti lenja iphendula isilwane. Ine-energy yaphefumula njengomuntu angithi. So naye iyafaka isilwane ukuthi kube isilwane sala igadiswe phakathi kwenja leyo isilwane leso noma leyo katsi yakho noma any pet onayo. So concerning abantwana, umntana uyageza uyaqinisa umntana. Yes singaba kaNkulunkulu le akusindaba yabazalwane. Phuma mzalwane, phuma shaya short left usiyeke bantwana bakamoya nabantwana bamadlozi ngikhuluma ngabo. Ingane uyayibhinqisa. Yini ukubhinqa isisangishayisa intambo ukuyenzani? Uyifaka intambo ye protection.
Abazali bethu abokhokho ukuthi manje asizange sibe nayo i-chance yokuthi siyozicelela ukuthi basibonise ingane. Ngathi ngihleli nesalukazi esikhulu sathi ingane ayikwazi ukuhlula unina wayo. Ngisho nanoma imimoya seyimthathile ingane, kuney'ndlela zakhona. Yabona masingabuyela esintwini sethu sizoyibamba ngoba siphila isilungu kakhulu. Ngathi ngicakekile ngengane ngayophiwa ikhambi elikhulu ukuthi no, ukuze ukubuyisela i-umbilical cord esiswini sakho noma ukubuyisela le 9 months, you need into ethize nethize ukuthi ingane ibuye nemimoya eseyimthathile. Angazi ukuthi ngiyazwakala. Kubuye futhi kube nani iy'ngane lezi ezibangwayo nani. Oh Nkosi yami, I don't know if I can disclose this because of I did i-live kwa-TikTok the last time. Ngasho ngichaza ukuthi kakhulu uma bathi ingane iyabangwa, please make sure ukuthi lowo mntana umphahlela kuphi, emanzini, ngaba isitsha noma ibhafu, kube uthele leso snafu. Umntana yes uyadinga i-rough soiled, lezi ezi-mild. Nikele ukufuthisa ukusebenzisa imithi strong for abantwana nokukhulisa abathakathi abazocaka abanye abantwana abaney'busiso zabo zokuthi bazicalela umsebenzi. Kuyibo laba abantwana ababuye bathakathe emsebenzini baqoshise abanye abantwana mawupha umntana into e-heavy asisemncane. So mangithi umntana uyagezwa, uyagaxiswa umntana, meaning uyanakekelwa. Bayingaki abantu ababhapthayiziwe namhlanje? Yibo abagqwele emajele, yibo ababulala abantu. I-baptism kwamele ihlale ikhona emntaneni, uhlale umbhabhadisa umntana azi ukuthi kuyachelwa, umntana azi ukuthi kunemimoya e-athekayo umuntu. Awukwazi kumfihlela umntana. Umntana akakubone ukhuleka, umntana akakubone uphahla. Kuba easy and simple nanoma ukuthathiwa kusese-early ukuthi umamami nobabami bebaphila ngento enje. Umntana uthola ukuthi bathi bekabangwa, abazali kakhulu abomama, abantwana yibo abakhulela esayidini lethu kakhulu. Ubaba usilayizile ngaleso sikhathi, angithi? So uma esilayizile lo baba, please make sure ukuthi umntana you involve amathongo alapho. Angithi lo baba khona usaqhishwa yila madlozi amabi kufanele ahlanjululwe. Amathongo we-surname yengane yakho ayadingakala. But once ungathi ba-useless, ufaka namathongo ekufanele ablesse lo mntana. So ake siyofunda ukubuyela ebantwini abadala, ungamnyazi umuntu omdala. Uyakhona ukubona bakhona laba abadala esithi masocela uncedo ubone ukuthi hayi la umthakathi lo ula emhlabeni because of usashayiwe, usese ku-suffering. But kukhona lo ombonayo ukuthi lo unomoya oyingcwele, kuningi ongakuzuza lapho. Because sibulawa nje ulwazi. So ingane ayingakulahlekeli. Ingane bheka each and every step. Yabona futhi nengane under age 12, ingane engasabi ubumnyama, engasabi into ezithusayo, buyisaba leyo ngane because kubalulekile ukuthi ingane ibe novalo. But ingane eseyidlaliswe kakhulu ngemimoya emibi, ya-introduce ey'lwaneni, ingane engasabi lutho. So mina kule video my concern ukuthi nibheke nina kakhulu iy'ngane ziyuzwa abathakathi, ziyuzwa imimoya emibi. Amen. Please don't forget to like and subscribe.